Itumeleng Khune, owayengumdlali weqembu lesizwe aphinde abe ngukapteni we-Kaizer Chiefs, usashintshile esuka enkundleni waye-studio, manje usesebenza njengomhlaziyi we-SABC Sport. Ngesikhathi ehlaziya umdlalo wakamuva we-Kaizer Chiefs ne-SuperSport United, uzwakalisa ukumthakasela umgadli uRanga Chivaviro othole igoli kulo mdlalo. Lonozinto uveza ukuthi ubaluleke kangakanani uChivaviro waphinde wancoma lo mgadli ngokumphusha ukuthi enze konke okusemandleni ngesikhathi besendawonye eNacharena. Ugcizelela umphumelo omuhle umgadli oza nawo eqenjini lamakhosi ngobuchule bakhe nokuba khona kwakhe enkundleni. Ukwasekwa nguKhune kukhombisa inkolelo yakhe yokuthi lo mdlali uzoba neqhaza elibalulekile kuChiefs ukuya phambili. Udlala indima enkulu ekuqinisekiseni ukuthi njengomgadli kufanele aqede umdlalo enegoli noma ashaya igoli. Kusho uKhune ku-SABC Sport, uhlobo lomgadli othanda ukuqhulula amashoti epalini nokuyinto engiyithandayo ngaye. Ngangivame ukuletha okuhle kakhulu kuye ekuqeqesheni futhi naye wayevame ukuletha okuhle kakhulu kimi, ngakho ngiyajabula ukumbona enza kahle. Lo mdlalo na-31 odlalela amakhosi usanamagoli amathathu kuyo yonke imiqhudelwano kuze kube manje. Indlela adlale ngayo idonsa amehlo omqeqeshi weqembu lesizwe laseZimbabwe, ombona njengomdlali obalulekile eqenjini labo. Njengoba umqeqeshi weBafana Bafana Hugo Bros ekhombisa ukungakuthakaseli ukumbiza, ikusasa lalo mgadli eqembini lezwe libukeka lilele eZimbabwe. Lokhu kumnika ithuba lokuzibonakalisa emidlalweni yamazwe ngesikhathi eqhubeka nokwethulela iqembu lakhe. Ifomu yakhe izoba mqoka njengoba amakhosi ephusha impumelelo kule sizini. Amakhosi azobhekana neSuperSport United emidlalweni obalulekile weligi. Yizi Chiefs isahlulwe kanye kuphela kuligi, kodwa iChiefs izoza ngokuzethemba njengoba isanda kuyehlula emqhudelwaneni wezinkomishi. KuChivaviro, lo mdlalo unikeza elinye ithuba lokuzakhela phezu kwefoma kuyo futhi anezele esibalweni sakhe samagoli. Ikhono lakhe lokwenza ezibukwayo kungaba ukhiye ekutheni iKaizer Chiefs inqobe kulandelana.